Mfana. Right? Great, no? Alright. Hayi. Hamba kahle. Yabamba. Sithini wacutha nje. Ah, yazi. Kulinde wena. Phusha lezi dakamizwa lezi. Ayiphelile. Kakhulu umbhekana manje ngushiye lapha edladlini. Alright. Khona sisi-staff sizokwenza njengamanje. Ah, sikhona vele sikhona. Sikhona njengamanje. Yabona intombazane leya. Ngifuna ukushela ngenkani. Ukushela ngenkani edlini. Udli? Angingasazi. Ya mama, lalela. Ukushela ngenkani. Ukushela ngenkani edlini. Udli? Anginga. Isigaxa into ongayazi. Ya. Sisi wephoyisa omncane. Angingasazi. Ngikhalekile njengamanje. Njengamanje. Awuyibo laba bathi bona masa singena bahlehla ayinini ngiphusha ngiphokophela kufadalala amaphupho ayinini ngizama bengiphaphatha kanti iphendula nini mangithatha i-chance angisena choice noma nginokha bevala u-inki inqondo ngibhala impilo bese kunanela imizwa engani mina Yangibona mina, yangibona wena. Abafana besikole ngiyakusebenzisa izinto zami. So, la eduze kwami ngikwazi ukukhuluma. Sishagcwele ngama misithini nginikeza ithuba. Hambe uyogeza futhi. Hayi, yenza mina. Sofa abantu uzoboqa ngedolo. Manje. Waka lapha inamba, file my city pie. Yena sizathandana manje, uzangithanda manje. Senzeni? Qabula la. Qabula. Nembuzo engapheli nedolo seqala ukuzwela ngoguqa ngingabhubhi ngokucela ngingathuli ngokubhaza ungafuni ey ungiphendule nami ngikwazi ukondla mdala usapho lwami nginomndeni nami nginike ngihambe nkosi isihlangu sami baningi abahleli emkhulekweni mabeqonde kufini ngisakhuleka nami bihla yonke emini nasekuseni ngangithi koshaya lesi sikhathi sengikude ngebheni ngiqonde kufini sengoneni sacela ukuphendulwa nami ngithole isikhali ngiqoqe konke okwami ngivuse ikhaya lami shiya umama. Hayi bo, Nkosi yami. Yes, hayi bo. Hawu, wena Mandisi. Kunjani? Hawu, esingeni. Uyaphila kathi? Hey bo, phela la sesadlala amaphara sihlezi sikhiyile. Ntshontsha wasani. Xolisi mfana wami, ngiyanidabukela. Ubaba wenu uniphushele eweni nibuka. Angazi ukhuluma ngani gogo. Nina ninonjomane nayeka isikole ngenxa kababa wenu. Ithuba lokuthi liphume kule nkinga xolise lisekhona ningakalichithi igazi. Sobabili siyazi ukuthi ubaba mase ekhulumile akakuphikiswa. Ngicabanga ukuthi mina ngiyathanda gogo kuphela le mpilo engiphilayo. Ngiyazi gogo ukuthi usifisele okuhle kodwa le mpilo mina ngiyikhethe. Akuvuvayo. Kunezibopho ekhanda lakho uzibophezele entweni eyokufaka enkingeni impilo yakho yonke. Gogo, Phuma usanesikhathi. Hayibo, ngena. Funa nje usixoxele kahle. Kunjani nje? Hawu baba, kade ngasigcina. Yini kwenzenjani baba? Ujabulile yini namhlanje? Kade ngangigcina la ekhaya, ngabuze ngikukhumbule. Madoda, hayi, ngijabule ndodakazi. Hawu baba, bengizonibheka kula maholide. Uyafunda ngempela noma ubhizi nabafana eres? Wena Lifa, ngizokushaya usukhuluma kanjani nosisi wakho omdala? Sawubona nawe Lifa. Ngibona ukuthi nginjani Mandisi. Lifa, sukuma, hamba ekamereni lakho. Hamba la. Xolisi, sidinga ukukhuluma. Thamba lami. Sibe nenkinga ey'nsukwini ey'dlule. Kufika umfana wakho u-Alex wadala ingxushungxushu la kaMashu ngase ngamkhomba indlela. Yinja yengane leyana. Wenze kahle wamkhomba indlela. Angisoze ngakukhohlwa mfana wami. Thamala noma ngisoze ngikuphoxe. Kunomsebenzi mfana wami engifuna siwenze la kaMashu. Ngifuna uMashu siwenze ube phansi phezulu, ube busy. Hayi siyaphila nkosikazi siyaphila. Ngcono-ke ke baba. Kusebenzekile kodwa namhlanje. Hayi kusebenzekile nkosikazi kusebenzekile. Manje usho-ke baba, indaba vele ungafuni ukuthi sikuvakashele thina la uhlala khona. Noma nje vele-ke nje siyazi ukuthi indawo incane kodwa nje ukukuvakashela nje baba. Leso sikhashana esincane. Hayi nkosikazi uphephise kule ndawo. Kahle kahle laphana kwaMashu. Ngiqashile. So ngeke kube lula ekuthenini nifike ney'ngane. Umzi womuntu uyahlonishwa. Kanti phela nomthetho obekiwe. Sanibona mama baba. Namhlanje nginezivakashi ezizazo sacela noba uthi nibe khona. Ikulungile ndodakazi siyakusofika nini pho leso sivakashi sakho? Hayi uzofika ngabo-4. Hayi ndodakazi, angiboni ukuthi ngizokwazi ukuba khona. Nesimo esiphuthumayo kumele ngiyosilungisa kwamanje. Lo mkhuleko kumele ngiyowenza nje omkhulu kabi kabi, indumezulu. Wo mina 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 sengiyahamba lana ngibuyele ekhaya ngiyolanda ikhali zami zokulwa empini ngesaba empini kufa abantu wensizwa empini kunzima ungatatazeli manje wensizwa empini kufa akusabuyela mumva wensizwa empini kunzima kuma madoda athembile wensizwa empini kufa Usuku lwanamhlanje to this investigation yanamhlanje. Suku it's Monday, July 21, 2025. Isikhathi 2:25. Ayikhale. Wekabazini. Akuyena uNtuthwane lo. Untuthuko. Oh. WeNtuthuko. Lalela-ke wendoda. Ngithi uyazi manje ukuthi kwenzakalani. La ukhona ndoda. Sikuthole nama-drugs. Kuyokusiza-ke ndoda ukuthi usho lama drugs udayisela ba ngiyazi ukuthi uncane kakhulu uncane kakhulu mfana kabancane umncane wena nje sizothi utotosa kancane edlale nawe sokunika uswidi ukhuluma iqiniso lalela lo ndoda udayisela bani ama drugs Sebenza Ngiyawatshala ngidayisele mina. Ufaka khuluma iqiniso wena. Azi ukuthi wedlala la. Kusho uMahlaba mina lokhu ngikutshela kona kuyikona. Ama-drugs awami ngiyawaphusha. Uma ngiphuma naso ngizowaphusha futhi. Wena ucabanga ukuthi la sizodlala akudlala. Uma ngase kuthiwa thina sayithatha le crime yakho siyiyisa ezingeni eliphezulu ngoba sisabuza mfana usayingane masithiwa sisabuza is it allowed or legal ukuthi usele ama-drugs or eat drugs? Ngithini ama-drugs ngiyawatshala ngiwanisele uma seyakhula ngiwapheke mase ngiyawadayisa. Maybe lana nomfana utasho inekhodi ethi manake nje ukuthi uyawanethisa ubani mvula ubani omthumelayo or eats drugs kule country umncane yakho kwasinapha uzulu is not going to play good well. Yazi khabazela akusizi ukuthi silibele simshumayeza. Akusizi ukuthi ukhulume iqiniso. Uyayizwa leyo nto? Sisakuncenga, sisakhuluma kahle nawe. So awusitshelele. Mhlawumbe manje usuready. Ama-drugs uwathathephi? Kubani? Sengizosho okokuqala phinde ngisho okokugcina. Ama-drugs ngiphushela mina. Ukuthi wenzani nangalokho ngisahlangene. Ama-drugs, it's either uwadayisela umxolisi noma omunye umuntu. Khabazela. Mxolisi. Bamxolisi. Hamba ubopha yena phela umxolisi ngoba uyamazi, angimazi naloyo mxolisi. And futhi ungalibeli ningichazele. Khabazela sengifuna. Nina ngabe nihamba nosayina ama-affidavit office. Nilungisa. Besasikhuluma nobaba. Besasikhuluma nobaba. Mfana wami, Khabazela ngitshela Khabazela uzoba. ngathi awukho good cup bad cup la. Khabazela. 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 Kancane sikhuluma. Shopho zami. Mebezama ukuphela. Cela ungenze lento eyodwa. Ungakulingi uliphathe leli gama. Akhululeka. Ungasaphethe mina. Yazi nawe. Uthule uzovela. Mina ngiyazi ngizokukhipha lapha. Khululeka, khululeka, ngeke ngikudayisa ngiyona impimpi mina. Lezi nyoni ziyazama, khululeka zithi zama ukungasazi ziyangithesha, ziyangithesha kwenzeki lutho, khululeka uyangazi. Angicule mina. Angisona isisefo. Wena xa uzongikhipha nje kwaphela. Ngoba ngisafafe mina la. Into ngasejele ikhule zingibhekile, sifuna ungidla. Sho ngaze ibuye lezi zinja. Hare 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 Lo mfana lo akuyona ingane le. Akuyona ingane le. Lo muntu uyadinga ukuthi akaqondiswe kancane. Usemdala mana uzosenza isixoxo. Kodwa sithando sami yazi nginokusaba. Angazi noma abazali bakho bazongithanda yini. Bazokuthanda sithando sami. Kodwa yazi nginokufila la isengathi hlampe ngiyagagamela or something. Sekuyisona isikhathi sithando sami, asikho esinye. Mfana wami, besibuye. Besifuna ukhiphe lonke iqiniso. Ngoba ngitshela ngenza toto zenza kusiza. Ngithele lempama, uzothela lempama. Ngithathe uyongifaka eselini yena ukukhuluma. Yabo into ekhuluma ngakho Khabazela. Phendula. Yabo into ekhuluma ngakho. Njengamanje, ndoda, funa siphuthume police station. Simqoqise. Ngifuna singashintshi oyedwa. Amazwi akho Siqotha ibhodwe isisekelo. Dodo mfowethu. La ufa khona, sifa khona. Qe. Ma, ukephi ubaba? Ma, ngoba ubaba engekho cala sihlala odabeni. Cela ungangishayi, cela ungangithethisi kodwa uye nomfana wami la sengifuna ukuchitha impilo yami naye. Hayi, okay, ngiyanizwa. Ndodana uyaphila kodwa? Hayi kuyaphileka. No, nginenzele ilantshi ngibamba umoya. Ndodana, siyakwamukela la ekhaya. Manje awusho ubani igama? Ma, okokuqala nje ngifisela ukuphilisa amazwi okubonga ukuthi ngamukele Okwegama-ke uNkazimulo kaMvelase. Hayi, ngiyakuzwa-ke mfo kaMthembu. Manje ufunda noMandisa vele esikoleni? Yebo ma, sifunda ndawonye esikoleni. Nje-ke wena ndodana ufundelani-ke ke lapha khona enyuvesi? Hhayi kahle wena ma, eqinisweni nje ngifundela ukuba udokotela. Hayi impela mfo kaMthembu uzwakala njengey'nsizwa ziphelile. Themba ukuthi indodakazi yami uzoyiphatha kahle. Manje ma ngicela ukubuza la. Mandisa lo wayenjani nje ebunganeni bakhe esakhula? Mandisa wayehlupha. Yabo nje uMandisa ufuze ubaba wakhe. Unjengobaba wakhe uyahlupha uyayidelela yonke into kodwa manje nje usengcono. Hawu ma, sungenza umuntu omubi phambi kwankazimulo. Ndiboshwe ngegazi, ndiboshwe ngegazi. Izibopho Media wumhlahlandlela wesibusa kwabaphambili abaphambili bebesifuna phambili phambili-ke mawungabhekanga uhlangana nezilasuku uhole mbala munye yimhlophe. Abalalela lezo ziyalo bese bezibophezela ubuhlakani buyabambatha. Inkungu yefu elimnyama liyadeda, inqama soze yahlehla ngoba amandla soze aphela. Abangazilalelanga iziyalo, abangazibophezelanga ubabona ngombala. Ucela usishaye endukwini, inqama iyahlehla, umvundla unqande phambili, isigijimi ngandlebe. Abasishaye indiva iziyalo, umhlaba uyabashaya, basigwaze ngowabo. Ithuba lokulungisa sebelandela basuke sekukhalile icilongo yisina izibopho neziyalo. Kanti awunayo imvume yokungixosha uma ngifakazi. Phuma! Phuma! Usale nami! No kiss, no sex. Sizeshada.